uthi ubaba nathandana and uyakusho futhi ukuthi wena wanyamalala unengane esiswini ngokwabangani bakho abamxoxelayo bathi wena uthi into eqhatha naye ukuthi uphuwa akanamali. Yena manje wayefuna ngimuphi ingane yami njengoba nje enjena nje akanalutho ubeze yiwondla kanjani ingane yami? Usho ukuthini ingane manje? Uzoyiwondla ngani wena? Usho ukuthini awunalutho wena? Mina bekashana kamenza aphuza umlaza ngamefa nelabendlondle noPapa ekhanda sibingelela kuyifundazwe zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sithemba ukuthi abantu bayaphila bakahle enhlangothi zonke zomhlaba. Lena ke iBlack Life TV igama lohlelo libizwa ukuthi angimazi ubaba. Silande sodinga indaba enjalo sizoza ukuthi abantu kwenzakalani kuphi. Njengoba sengishilo igama lami King Sichaka. Walapha kaloku asike lo daba enisiza ukuthi osihambele kwenzakalani namhlanje uze ngani singamsiza ngani. Sabona webhuti. Ninjani bhuti? Sikhona njani nini? Hayi kuyaphileka sithi siyaphila nje ngoba umphefumulo usahlangene nawe enyama siyaphila. Alright. Ubani lo? Mina igama lami ngolungele bhuti wami ngwakantshisi Sibongo. Kungani ulungelela? So mengathi nje ngiyayibeka indaba yami ibemfushane futhi ngabinde kakhulu. Hey. Siyakhula nje bhuti la. Sikhula obaba sibazi. Oh yeah. Mina nginenkinga nje ukuthi sengihlale nomama almost iminyaka yami yonke njengoba ngikhona emhlabeni. Kodwa manje into engiyitholayo ngiyabona ukuthi izinto zami ayihlangane kahle. Sengihambile ngahamba ahlangani. Oh yeah. So ngizozama ukuzothola into eyiqiniso ukuthi kwenzakalani empilweni yami ukuthi nami ngizokwazi ukuphila impilo eqondile njengazo zonke ezinye izingane. Alright, mawuthi akuhlangane mhlambe ukusibriefa kancane sizwe ukuthi yini osuke wayibona ama-sign ekhombisa ukuthi hayi iyalwa impilo ngiyamdinga ubaba. Yabo nje bhuti omdala nababukeli emakhaya. Yabo uma ingane yomfana usuzeli kakhulukazi. Sure. Njengami nje ngishaya sample njengami. Kukhona lezi zimo lezi ke zikuphoqa ukuthi hamba uyovela kubuka la kubuka mama wengane la wamethisa khona. Ulungisa ama damage akho nawe yeah. Uthola ukuthi izinto the time uqeda ukwenza izinto azihlangani kahle. Yabo njengoba manje ngidonsela ku 40 years of iminyaka. Umuntu lokho ahlanganisa ngamatoho akaze kuhlangana empilweni. Oh yeah. Oh yeah. So ngike ngihambe nami ukuthi ngiyahamba ngiyobona abantu ababonayo, ngihambe nabantu abafana nezangoma, even nabo abafundisi. Kodwa manje umoya ongutholayo umoya wokuthi hey mina la ngikhona ngokuhlala angathi angibhilonge khona ngidinga ubaba wami wangempela. Oh yeah. So that's why ngize ngathi ake ngifike la ekhaya ngoba sengibonile kaningi basizakala abantu bebefike la ekhaya. Now already lithini? Because yena phela umnikazi wendaba yena umsusodo esho owaziyo ngempela ukuthi ikhipani uyathini manikhuluma kodaba. Hey abantu abadala bawabhuti wami banemfihlo kakhulu. Nabo vele bakhulisa abantu abadala abavele bekhula ngemfihlo isikhathi esiningi. Yeah. So angeke ngilo kakhulu noma ngoba mhlawumbe na indlela yakhuliswa ngayo le. Kodwa njengoba ngizigize ngabiza nina nje ngathi akenze nizongcengela uma sizokhuluma ngale ndaba le. Mhlawumbe kuzoba ngcono mekhona nina. Ayena akaza nginikeza inkinga ngakanani kodwa ngeke ngibone ukuthi ikhona into engangitshela yona mengathiwa ngibiza abanye abantu abadala eceleni kodwa akaza ngitshele lutho mina nje into engingayizwa ngisho ngizwe ukuthi eqondile ukuthi kahle kahle kuhamba kanje ngempilo yami akaze ngize ngithole lutho eqondile kodwa ngiyabona ukuthi khona into engangitshela yona. Yebo boss. So umuntu kanjani unolaka umuntu ophansi hayi nathi masiqoqolana naye siyadinga namagadi noma siwadingi ufuna ukushaya kasingaqondile. Hayi uma wami akanalanga bandla ngabe ngidlala ngaye bandla umuntu ongenalanga akanalanga uyakwazi ukubuzwa futhi uyakwazi ukuphendula ngendlela esoft yebo uyakwazi ukuphendula ngendlela esoft. Hayi but yazini asimthole uma sikhulume nanaye khona sizwe ukuthi yena ngokuyiphendulela lakho uzothini ukuze kungathiwa sekhona around le. No sizobheka nje ukuthi abafundi la ngaphandle bayamthola yini. Phela abantu aba-researchayo bamthola umuntu babuye naye sizwe ukuthi bamtholile babemtholile siyabuya sesikhuluma sonke sizwe ukuthi iside lakhe lithini lestory. Ngavele ngajuluka kakhulu-ke mase ngizwa kanjalo kodwa hayi kulungile hhayi no angimsabi nganqamula-ke na for 9 months sizolima ziyetsheni ayikho into esizoyenza la. Okay asambe ngaze siyobona siyalithola already sizwe lona lithini esayidini lakhe.
Alright, siphinde sabuya futhi sithemba ukuthi abantu-ke basathokozile behleli nathi la kwi-Black Life TV. Ohlelweni la sithi khona angimazi babe. Yazi lolu daba lwethu masikhuluma, sikhuluma nabantu ngokwey'nhlangothi zonke ey'menshinwe umuntu osokuyena osilethela udaba. Ake sizwe njengoba esefikile uma sizokhuluma naye sizwe ukuthi ungubani uvelaphi sobona. Yebo, Ninjani? siyaphila njani? Sikhona ubani lo? Nolini Magwaza. Okay. Uyamazi indodana ngapha? Yebo, indodana yami. Yakho. Mhlawumbe futhi sidedele wona ukuchazela uma uthi kungani la. Hayi kusho ukuthi uma njengoba la ngicabanga ukuthi naye uzokwazi ukungicacisela ukuthi mina njengoba ngidinga iclosure kababa wami ukuthi ungakuphi ngoba ngiyabona ukuthi impilo ayihlangani nawami. Ngizodinga iclosure eyanele kahle hle ukuthi mina isibongo sami ngwaka ngoba njengoba uke ngakachazela nje masonto nami baba yadlule ngisanda kuthola ingane ma uyakwazi lokho ukuthi le ngane lapha ya kulesa sibongo ncwadi ngoyikhokhela kuthiwa idinga ukuthi ikhokhelwe esibongweni sakubo manje leyo nto ike yathi kungididisa kancane la ngiqale khona ukudidisa ukuthi kanti kwenzakalani lento kade angilekhe ngiyibuza kuwena mama wena ungitshela ukuthi ngelinye ilanga mase sengi-right uyokwazi ukuhlala nami phansi so njengoba ngila ngizocela iclosure iphelele mama kwenzakalani kahle kahle because impilo yami ayihlangene. Yazi le ngane ayilaleli. Kade ngilokho ngizama ukuyichazela ukuthi ubabakhe washona, uyamazi futhi naye. Angiyazi lento ukuthi uyithathaphi. Mina ingane yami ngiyayithanda and sikhulise kahle nalo baba noSibiya. Kodwa nje hey uyangixaka mayisikhuluma ngomunye ubaba manje. Ngoba lo baba umkhulise kahle and nguyena ubaba wakhe kade ngilokho ngizama ukumchazela ngimazi lo munye ubaba akhuluma ngaye ukuthi umthathaphi lo baba. Ngiyacela cha ma no. Musu uthi ngikhule kahle. Musu ukuthi ngikhule kahle. Ngoba ungazi kahle mina ngikhule ngistruggle kanje. Ngoba uthi ngikhule kahle usho ukuthini? Ngoba lezi ngane zalo baba zibothi sihlwe kanjani kunempilo engiyiphilayo mina. Muthi ngikhule kahle usho ukuthini? Awuyange esikolweni? Vele kwamele ngiye esikoleni. Ngangizongayi kanjani esikoleni izingane esikoleni? Phela Awukho indlela kade eqoka ngayo sesikoleni bezenze njani? Bekufaka Mina njalo lekhame kubusika mama mina ngihlezi ngicela ama jackets. Owazi ukuthi mina ngisokola ama jackets. Ungitshela ukuthi nahamba ngocela kuyena ama jackets. Ube wazi kahle ukuthi usangamzali. Ngiyaphrisela nje mina lekha kusola wena ubaba wami ngakusiyena ubaba wami. Lo baba Ngathi sonke isikhathi lekhame ngivula izikole mina ngiqale mina njalo ngiya emva kwengane njalo mevula isikole lekhaya izicathulo zesikole anginazo. uJanuwari uthola ukuthi mhlawumbe umhla ka-19 ikole evuliwe bhuti wami. Ngiyaxolisa ukukhulumela phezulu because lento ayingiphathi. Hayi kulungile bro. Ngiyaxolisa. Okay. Njalo mevula izikole mina ngiyakamuva esikoleni. Njalo mevula izikole uJune uDisemba uJanuwari mina ngiyakamuva ezikoleni kuthi imali yokuhlanganisa izicathulo azikho. Kodwa laba bakhe abazala laba ngibazi ukuthi bazala kanjani bona bayaya esikoleni. So manje ngize ngaqala lapho ukubona ukuthi hayi kahle kahle mina ngifilo. Mhlawumbe ake ngithole kuwe lento ekhalisa undodana la wona uyaqinisekisa ukuthi ubaba wakhe lo owamthanda yena uthi akusiyena ngenxa ukuthi osemdala naye wahamba ebhekela izinto wathola ukuthi cha akayena waleso sibongo. Yini ngempela yenza ukuthi ungafuni ukumnika indlebe ulalele ukuthi yini le emudla kangaka? Kodwa wena bhuda wazi ukuthi izangoma zinamanga? Hayi angaze ngihamba ngeke ngazi. Ke wena uyazi nama ngiyazi sengike ngahamba kuzona isikhathi esiningi abangisizi ngalutho mina manje mina ngikwazi ukuthi yena uyithathaphi leyo nto ngoba lo baba umkhulise kahle angizazi zonke lezi zinto azikhulumayo zokuthi icathulo kwathini ubemphatha njengengane yakhe vele bekufana ngoba ingane yakhe angiyazi lento ukuthi uyithathaphi mina. But enye into ayimention kimi of air leyo ukuthi sike nazama kaningi ukwenza umcimbi uma yena efaka isiphandla uba nenkinga. That is why namanje ngenaso uba nenkinga kodwa ezinye zey'ngane zakwabo maze sifaka zibe nankinga. Leyo nto angithi manje ngiyasho futhi ukuthi kade ngenzeka izinto ngokwenzela ingane yami isiphandla iyasiphikisa leso siphandla lenga lesi ngisibiza la ekhaya isibongo iyasiphikisa. Nawe siyakuphikisa. Nami siyangiphikisa. Ngizokwenza njani ma wami? Ngicela ubuza maxoxolo ma wami. Usamkhumbula usisi kwakuthiwa uClemensha osebenza naye lapha ku Sydney Road. Yebo ngiyamazi. Samkhumbula lo sisi lo yana. Uyamazi? Yebo. Umazi kanjani? Besisebenza ndawonye. Angisebenza ndawonye. Uyazi ukuthi na amantombazane imikhuba yeni ngale nkathi inkulu uyayazi. Ngiyaxolisa ukufaka igama lomuntu la kodwa imikhuba yeni namantombazane ngale nkathi nisakhulu uyayazi yena. Usekahlala nami phansi wangitshela mina ezinye zezinto enanizenza nisakhula mina.
Kodwa phela abantu uyabazi kade sazana kudala nalowa muntu. Angisazazi izinto esasizenza kudala. Okunye sengize ngakhohlwa mina. Estimate iminyaka nje makuthi kwakuhlabe nazana naye emva kweminyaka emingakanani nangathiwa nje ayilingana le ngikuyona manje iminyaka nina before mina ngizalwa. Hayi angisakhumbuli kahle. Vela sho kanjena kodwa vela sekuncane. Nathi kithi sixabanise nomama. Bese kungathi mina ngihloniphi. Una into ethi uyinseka. Le enza ukuthi uzwele nje umuntu osifazana. Makukhona ukuthi ngifuna ukucheck ukuthi uma umuntu okuvundile eswini sakho ekhala ngento ethile uyayihlupha ngokuyibheka ushilo wathi uyahamba ezangomeni nayo uyakholelwa entweni yabantu abadala ngeke nihambe ndawonye mhlawumbe uyoza ukuthi lento azizwa kubaqambi bamanga zizona mhlawumbe ubaphikise ke nawe ukhona bukhoma Sizozama ngaze ngiye mina ngiyamthanda ingane yami ngiyayithanda naye iyazi futhi ukuthi ngiyayithanda ngibonde lo thando hayi ngiyamthanda ngane angibone kwathanda wema angazi ukuthi ufuna uthando olunjani ngane yami kodwa ngiyazama ngiyazama njengoma wakho mina uyakwazi ngingazama ukuthi lama wami usuyangithusa ke mawususho kanjalo ongazamazani ngeke ngazama ukuthwala kodwa labantu abathithatha lento uyabona yona indaba ezangoma engikhulumayo le ngangizama yona indaba ezangoma izona ezenza ukuthi azafuna ukuthwala manje sona ebhuti yothwala buka into yazakalayo wema mina ngize ngiyithola iclosure yami kodwa thina ngibhilongi lapho sisibonga mina ngisoma gwaza baba cha asibuyele kuleyo ukuthwala uya ngakuphi leyo ukuthwala wawufoqwa yini impilo ayikho right kodwa ngizama impilo yami ukuthi ayibe right ngibona uma esesimene is right aphume kuleya mfeni ahlale nayo lapha kulela khale lana because angani ubethezi nalo muntu othezi nayo lapha wamshelana ubaba uphi ubaba wami ngempela yena ngifuna ukwazi ukuthi kwanzakalani nami impilo yami ngifuna iqondile kodwa ngathi yakhumbula leyo mfana noyisho ekhulisile hayi mina ngisho cha angithi kwispace sokudinwa sokufuna izinto ezibelonga kuthini akumele sithathe abanye abantu kancane zifake into mengisho right ukuthi ngesikoleni nomuntu ngizoba ne-understanding right ngifundise kahle noma ngathiwa ke lo muntu akasiyeni baba wakho kodwa akasona isitha sakhe the same time right noma ngangaba yisona isitha sami kodwa lenzanga kahle total empilweni treatment kade nginikeza yona bengafani treatment kade nginikeza yona nezingane zakhe into kade ngicasela kakhulu nje leyo kakhulu ukuthi i-treatment enginikeza yona ayifani ayikazi izifane futhi mina lento futhi vele ngicasele kakhulu yazi kwamanye kugcineni kumina vele bese ngathi ngicreate istory ebhedayo kodwa uma uyayazi lento le ma why wena ubeke urelaxile kanje ngoba lento uyayazi ma awukhuluma iqiniso ebantwini manje please ngiphethe kabi indaba lento mina sengangazama ukuthwala ma wami ngithi ngizama igazi lala ekhaya igazi engakithi ngiyolithatha ilona lafika ngiphikisa ilona lafika ngiphikisa igazi engakithi ngiyalithatha mina wazama ukuthola ngengane zakweni waphikiswa ukuthi akuzona ezakweni ukuthi baba wethu wena baba wami lo ngithi baba wethu yena uma wethu yena baba wami lo ngazama mina ukutshontsha igazi lakho baba lo athi mawuke wena baba wami ngathi ngiyozama ukuthwala lapha wafika kwathwala igazi engilitha la akulone lakho yo mana ake sibuyele emuva mhlawumbe ensukwini zakho zobusha akekho umuntu okwahlangana naye wesilisa omunye ngaphandle loba bahlala naye cha akekho usho nasemsebenzini la usebenza khona akekho ngithemisha iqamba amanga ma into engifuna uyithola awumancane bhuti into engifuna ukuyithola la ukuthi angithi uyazi naye si black life masifuna udaba siyazingela silithole according to indlela esifuna ngayo thina uyasikhulula ukuthi sibhekele thina siyitholele ngoba wena uthi cha ngiyalikhuluma simbheke simthole kanza ukuthi asikalenzi iphutha kusekhulumile uma uthi yena ngokwakhe akazi ake sibone ukuthi impisi zethu zithema izingela ehlathini sabuya nani asambeke singweke emazinyo amathathu semcengezini siyocaphuna ake sibone sibuya nani right sasiphinde sabuya ke njengoba sithembisile ukuthi esiqephini sethu noma esigabeni sethu sokugcina la sizothola khona ukuthi ke yonke lento iyafika nekuvuthondaba siyayithola nesisombululo ngoba indaba okugida ndawonye akuyonto yethu igama lohlelo angimazi baba sesijoyine ubaba ke la eduze kwami ozozethula ke igama baba sawubona yebo sanibona njani baba saphila ubani ubaba baba usaphila kaMlungwana baba bani isibongo saphile eMlungwana Mlungwana yebo baba Mlungwana bakababa Mlungwana bakavelakazi Mathonsi yebo osiyami yebo hey uMlungwana madoda inkunzi ke lezo ma
Sasiphinde sabuya. Uyamazi ubaba la eduze kwami? Yebo ngiyamazi ngoba ngike ngasebenza naye ubhuti. Okay. Ake ngibuza kancane nje bhuti ngoba wena ngicathi le ngakusakudinga kakhulu. Mhlawumbe mawubuka ubaba ikhona into ebuya emqondweni oke wayizwa ngaye or uyamazi yena ayikhona into yazitha na? Angazi lutho mina ngobaba. Awumazi Fran. Angazi lutho. Sekho ngaqala ukuxoxa noma ngathi angitshela lutho ngobaba. Okay. Singabazingeli ke beqiniso mase ifuna into sayigubha siyithola. Kodwa ke ngoba uma ubethe athi ubuthe last time ayikho into yaziyo ehlanganisa nomuntu akasebenza naye. Aphandle unanisebenza. Yebo, Kuphela kwaphela lapho. kwaphela. Baba ke sizwe ngawo mama mazi kanjani? Umama lo ngiyamazi Aha. manje nje bengizona naye besebenza eplazini etshalini lomlungu. Asilungiseke nanizwana naye kanjani? Bese budlelanweni mina naye. Nithandana. Sithandana. Qina. Ngamuphi unyaka baba? Sithandana. Ngamuphi unyaka baba? Okay. Eminyaka nasehambile mide kakhulu iminyaka edlulile ngoba ngangamsola ukuthi ngathi uzithwele kodwa manje emva kwalokho kwaba nje into ephelela emoyeni. Yabona. Bange ngisakwazi ukuthi kwenzakalani emva kwalokho and wase ngivala nje ukuthi ngaphinde ngikhulume naye. Uyabo ngaphinde ngikhulume naye emva kwalokho. Mase mina ngibe mumphi-ke makodwa. Ngibe mumphi-ke mina. Mina ngihlezi ngishawula into engekho kanti nangu ubaba ukhona. Uyamazi ubaba uthuli la. Ma kodwa hayi ma. Awukho right ma. Awukho right. Le mpilo engiphela phayana. Asimlinde ekhehla akasho lutho oqinisekisayo. Hayi ake ngizwe ke story from you ukuthi ubaba usakuveza ukuthi benithandana iqiniso. Angaze ngijole naye ubaba mina ngisebenza. Menenzani ba? Menenzani ma? Menenzani ma? Sisebenze ndawonye kuphela. Mawusebenza nomuntu usho ukuthi niyajola. Ngiyeke uyikhulumela wena. Athi sizokusiza la. Kulungile uqhubekani. Khuluma mama. Mawusebenza nomuntu usho ukuthi niyajola yini? Athi uyasho yena ukuthi nazwana athandana. Cha, angaze ngijole naye mina ubhuti. Maze ngokusebenza kuphela kwaphela. Baba kanti uthatha aphi nathandana? Besithandana. I'm sure sinengane manje. Ayifihla ukuthi ngafuni ukuthi ngiyibone. And mina into efika ngizonde kimi ukuthi athi kubangani bakhe la umngane ade ebuya kimi azongitshela. Lo sithi bekasebenza lapha kamakhelwane. Afika ngitshela ukuthi hayi umama lo udlala ngami. Kwesinye isikhathi ukuthi mina ngiphuwa anginalutho ngizowaye ngithanda nomuntu onjengami. Yena umuntu onemali namnikeza imali ama1000 each and every month. Mina ngisebenza lapha kaMlungu vele sisebenza imali cishe naye. So ngathi ukubukele kaphansi kwami kulapho ke emva kwalokho. Wagcina ke esenyamalala leso sizathu. Ugcina senyamalele kanjalo kodwa khona ngiyezwa kunamahlebezi ukuthi kunondodana okhona angikwazi ukumbona ngifuna ukuyibona ingane nami noma ngenamali akwazi angibone ngihamba nqunu ngihle izogqoka naye idle ngendlela engidla ngayo nami endini kodwa manje yena ukuthi ufuna abantu abanemali eningi ukungibalekela emva kwalokho ke ingane yami angikwazi ukuyibona angiyazi ukuthi kuphi la igcwele khona izintaba lapho. Hlambuluka ma nabo ubuqiniso nabo ubujongo lokukhona la kuba bekuveza uthi ubaba nathandana and uyakusho futhi ukuthi wena wanyamalala unengane esiswini ngokwabangani bakho abamxoxelayo bathi wena uthi into eqhatha naye ukuthi uphuwa akanamali. Yena manje wayefuna ngimuphi ingane yami njengoba enjena nje akanalutho ubeze yiwondla kanjani ingane yami? Usho ukuthini uzoyiwondla ngani wena? Usho ukuthini awunalutho wena? Ngeke manje ingane ngeyami angisho ukuthi anginalutho kusho ukuthini lokho. Ubonge amanye amadoda akhulisela ingane kahle. Kumele ubonge ukuthi babunjani mina ngingena ndawo ngoba ungenayo into okuzoyiwondlisa ingane. Ingane zami Uzothatha into yokondla ingane wena. Ukuthi babunjani anginendaba nalo manje. Labo bakwamagwazi ngidlulisana naye lapha mina ngimazi baba. Ingane yami awuzange unike i-chance ukuthi ngenzele ingane yami ngoba ubungenayo imali bengivele ngibona ukuthi ngeke ukwazi ukuyondla ingane kahle wena. Isizathu sakhe siqinile sokuthi ubaba mina ubaba akatholi ukuba seduze kwengane ngenxa yokuthi akanayo ngoba nginamali obengeke akwazi ukuyinakekela vele hayi okusho ukuthi kwamina nje ubhudu bestintshu bengangiphi lutho so bengakwazi kanjani ukondla ingane. Shusa Nhlemesha lento engitshela nawe right. Umele abonge. Ngoba ngoba ingane yakho bayikhulise kahle, bayikhulise kahle. Uyabona manje uNkulunkulu sesilapho manje sikhuluma ngendaba engane abasakhuluma le ubaba lena ntshola naye lo. Hayi mina sikhuluma le ndaba engane sayilungu. Ukuthi akasebenza amafishini ungangilisa lo. Uxolo baba, uxolo baba. Ngiyaxolisa baba. Ngizocela ukubuza nje lembuzo le kubaba. Ukuthi ubaba kusebenza amakitchen. Akasebenza umsebenzi straight emtholisa ama pay slip lapho. Sekumele mina ngiphikwe kuthiwa ngaziwa
ube isidaku ubaba wakho ethi Kusho sebenza ukuthini emakhishini ukuthi ungamazi akanamali isidabu, ungamazi ukuthi akanalutho isidabu. ngibona ukuthi kungcono Bungamazi ngeshada ukuthi nenye isidabu, indoda akutshelanga ukuthi isidabu bekunakekela kahle nje wena ubonga njani kanti wena awubonga njani wena engangisekeli uniform esikole kumele ubonge ubekuzama lo wababa lo ngibonga ukuthini bekuzoba wesi ngabe ubaba wakho bekuzoba wesi angithi manje kuyimanje lengane engizele ayiphilanga ayikho right ngenxa lesibongo engiyethe sona Okay. bathesa kamagwazi Khetha amaphapho phansi. Ake sibuyele la. Uthi ma ubaba lo bemnaka enemali lo baba umthi owakhe. Ubaba wayeka ukumtshaqinisa wendodana ngoba akanayo imali yokumnaka. Uthini ngeyinkinga ekhungathi indodana njengoba ethi udinga isibongo nezinye zezinto wena ifocus yakhe semalini. Lo muntu owamkhetha nasenishadile noma nisajola naye. sasijola kodwa sagcine sashada Wamfihlela ukuthi lengane ekhona akuyona yakhe. Ngoba ubaba nisebenza ndawonye wazi payslip yakhe. yeah Baba asesizwe side lakho ngale manje mashini siyavuma ukuthi ubaba wamthithela umama wabaleka nengane baba yami kancane akhuluma. so ngihlezi ngizibuza ukuthi uphi undodana wami kodwa yena ngokuthi manje ngoba inobuqili wangabe sangitshela ukuthi uyakuphi wangibhlokha yonke indawo angikwazi ukukhuluma naye angimazi ukuthi uhlala kuphi nendawo lo ngihlala ngibona umngani phakathi yena uyatholakala yena ubaba umama uyatholakala umama uhlala samwe khona la usebenza wona emakhishini so ngiyayifuna ingane yami ngifuna ukuyenzela ngidle okuncane ngisuke nginakho uma inenkinga ize kimi izokuthi baba nginenkinga ngicela ukuthi mhlawumbe silekelelane la nginenkinga la kodwa yena ukhetha ukuthi angishiye uhamba unika esinye umunye ubaba ingane okungeyami And yona baba you willing ukuthi bona u2 uyinike ishu. ngiyinike ishu nami ngineshuma indodana nakubamba la sizobona ukuthi siyenza njani impilo phambili kwawena uhluleka mina bengifuna lokho ukuzondla kuphela kanjani yonke ukondla into ingane engifuna le hayi ukuthi ngihamba kwawena nje uhluleka ukuzondla uzokwazi kanjani yonke ukondla ingane bengifuna le phela kanjani ukuzondla ngoba ngila awona manje mina manje nginonjinga nje into ongayazi ukuthi ingasebenzi ngiyathola imali encane yawazi uthenga ukudla ngibeke etafuleni undodana nambe sodla sonke la ndawonye wena uma ufuna ukuhamba uzambele indlela yakho bese singabe nendlela ukuthi uyihambe kodwa undodana nami ukwazi ukuthi nangu undodana ukhona ngiyamazi uyaphila uma dinga umsebenzi ungikwazi ukumenzela umsebenzi Unazo ezinye izingane angithi. mina ezinye ingane Ziyakhula futhi ondliwa yazi ngoshelo sisibami ngelinye ilanga ezinye ma ingane zikhona baba bazibona kodwa mawurong kanjani ngelinye ilanga ngoshelo hayi sisibami ayikho into engirongo ngikuzamile Bonga ngane ngitshela yami ingane ke Naloba manje bekuzama awubongi wena awubongi Awubongi. undodana wami lo akazazi uyabona nje mathi unengane manje naye uyangithusa ukuthi unengane kupha nasi endlini nginengane nami enengane kodwa mangiyazi ukuthi yabona into engikhuluma ngayo ubuyeni baba wengane la undodana wami futhi emva kwalokho umama akazange ayenze iqiniso la esajaha imali into engikhuluma ngayo esajaha imali la ngaphandle kuyimanje ingane yami nayikho right kuthiwa ngethi isibongo esirong sesilako manje So ake size kuwe ma. shuthi ukuthi angizalanga ama wami ngabe le closure ngiyitholi Okay but ake size kuwe ma. Mhlawumbe size side lakho. Namanje usamile ekutheni wena ukuyisola kuyona yonke le ndawo kubona. hayi angiyisoli mina ayikho into ekuyisola lapho lo alikho uyehluleka emhlabeni ukuzondla kwayena nakunjalo nje emhlabeni alikho iqiniso Mana bhuti, alikho nje iqiniso Sinike ithuba ma. Khuluma. ubengeke aze akwazi ukunakekela ingane yami ingane ukuthi nje hey ayibongi uyizamile lo baba and nambe ngizama ingane yami benginikeza uthando oluphelele angazi ukuthi ingane ifunani yini lengaka uyenze enganeni uthando luphelele engamazi uyise. Yiluphi uthando luphelele okhuluma ngalo? Awungicakisela. Ma awungitshela. lona luphi ngempela ma lo thando lolu ngoba phela uthando siyalwazi Ukuba wena ma wawuzalwa umzali bese uthi kunike uthando luphelele ancisha abazali bakho uzofila kanjani? yebo ma hayi mhlawumbe kusuke kunesizathu Okufana okufana nami ukuthi uyadakwa akakwazi ukuzondla loyo hayi mina ngiyisoli mina sikuzamile ngane yami sikuzamile ukuthi abazukulu bakho mawuthi nabo babezibonke wrong hayi sikuzamile ngane yami sikuzamile kodwa ubonke lo muntu awumbona ukuthi unjani ngizanyiwe mina ma awumbona ukuthi unjani lo muntu ngistrategish ungena ngisho kuma tertiary ngisanda phuma ngisi high school manje ngisastrategish ungena kuma tertiary manje Mana ke ma. uzona zonke lezi zinto lezi Mawuthi akamboni ukuthi unjani. Ngesikhathi ulala naye udecide ukugumula zonke izinto. wangibona ukuthi akunayo imali bakuyiphutha iphutha lenzeke kuzoba ngaka iphutha Wafanele ukuthi awumboni ukuthi unjani. iphutha eminyaka eminingi ngaka iphutha Awumboni ukuthi unjani. Ikhona into akonenga. njengoba kuyimanje ke sekuzovela ubuhlungu kanje Ikhona into mhlawumbe othi njengoba sisenkingeni eGBV nje uyashaya abantu besifazane uyahlukumeza ayenzile esingathi masiyibala sithi nasi isizathu.
Cha, ube isidakwa nje sistinch esingayikhiphi kwamali impondo kanje. Wamkhomperisha nomuntu osebenza kwenye indawo. Ngenxa yokuthi wena usebenza naye. Ukuba engasebenza egcekeni lodwa nawe, wayezoba right for you, right? Cha. Wayengeke. Okay, ngicela ukubuza ma, odadebeni ukhona umuntu owakwamtshela ngalento? Cha, basi. Abazi. Okay. Ugogo uyayazi lento. Ukuthi uthatha ingane yami uyinike esinye isibongo. Uyayazi ugogo lento ma. Right, asisiyeke le mbuzo eminingi. Oh, beningirobha noba u2 man ugogo. Asimancane bhuti asimasimu. Wona ugogo usho lento uyabona nje mase ngiyakubona uyaphosisa manje ugogo lento akayazi. Uyayazi ugogo lento. Ngeke uthi ugogo umtshela ngalento. Singafuna ukublame bonke abantu naku umuntu esinaye manje obalekile mase ekhuluma iqiniso siphelela kuyena. Elakho lokugcina baba nansi indodana uthini ngalombono? Ndodana akuselona iphutha lami. Okwami sho kwakukubi la ukuthi ngithola umsebenzi omncane onginike imali encane kodwa kona bengiphila endlini. Wawuzophila nawe sihlala sonke nomama ndawonye. Kodwa mama futhi uthe ahambe. Angizange ngilahle mina. Kodwa ke manje nawe ke baba ngi-address yamabo ungayazi ukuthi uba wakuphi. Bangatshela ukuthi uma wakuphi amakhaya ake hayi la sebenzela khona ekhaya. Bengasekho nasekhaya. Uhambile lo muntu waya lekudeni. Umuntu ongikwazi ukuthi ngikhulume naye lo ade sebenza naye lapha kamakhelwane emakhishini. Uyena umuntu ongitshela ukuthi umuntu usaphila. Uyena uzongifanisela ukuthi hayi ndodana uzokwazi ukumthola uma uzoyenza kanje. So kade ngicinga nami ngamthola indodana. Okay, right. Buti ufike la uthi ufuna ubaba. Nangu baba somtholile. Sasifuna ke manje closure kuyona closing part kuyona yonke lento. Ubaba uyamamukela sibaba. Mina ngicela ukuthi baba ngimamule so uma asho ukuthi uma uyamazi baba. Ma uyena ubaba. Bahlangana futhi nobaba. Uyena lo. Ngoba sesingifile. Mina ubaba wami udodana ngeke ngimlahla ngisho ngase ngimcosha uphansi njana wezinto ngoba ubaba wami iyo nto engivele ngiyifuna leyo. So from now on baba indodana yakhe ayithatha ibe kuwo. Yes ngizoyithatha indodana ibe ngakimi. Angazi mama uzizwa kanjani kulokho phela uhamba naye ingane. Kodwa ke bhuti omdala ngiyaxolisa bhuti ukhatha bhuti wami. Bengicela ukuthi nami umama naye ubaba babe ne-input ekuthenini mina nobaba ekudithi sojoya kodokotela senzele i-DNA test. Hayi ukuthi angisebele ukuthi ukuthi uma usebe umuntu osebenza nama-secrets kakhulu ma angisamthembi sisi kahle hle. But ma siqinisekise uyavuma ukuthi nangu umuntu wakhulelisa indodana yakhe yokuqala? Yebo ngiyavuma. Sasingaya ku-DNA siyotesta nephathweni neshow. Yebo. Right, asikamoshini isikhathi wengane zakuthi mina ngizwana nokufela ezonweni zabantu. Yabo njengamanje sithulukile, sikhuluma izinto eziningi eziyale nale bayazi iqiniso bafihlelene kodwa finally nayo indodana nangu baba nangu mama. Uthi umama yena akazange amamukele ubaba ngoba ubaba engenayo imali. Bangakanani abantu besifazana ababaleka nezingane zabantu ngenxa ukuthi obaba banazo imali. Leyo ndoda owayegumulele sobancane wathi ikwenza kamnandi. Ayikwenze kamnandi noma imali engekho phela ukuze sikwazi ukubona ukuthi ingane ubaba wayo ukephi so that singakhuli nengane yomdlwembe engabazi obaba. I-absent yobaba enganeni sibangela inkinga emphakathini sikhulana nosikhothini abasibamba inkunzi bagqekeza imizi yabantu through abantu besifazana abafana nawo. Nisale kahle. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Unekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonke piri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order, sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu600. Uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjula buchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Is there black